uJesu wokwethula unenhlanhla enkulu wena obekezela njalo ekufeni wozuziswa umuqhele wodumo ungadinwa udangale lalela umalusi okwalusayo ngabonwa nguye Jesu malusi usezinsizini ezimbi ongenakukhuluma bika bika kuyo Jesu useza kuphendula wokunika induduzo engakhulumekiyo yokubusa umzimba wonke ongabi nabugqili. 25 verse 7. Ngaphansi kwesihloko esithini ngokuziphatha kwamalunga nokwabasha. Ngiqale ku-6. Ngalokho zithubeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Niphose izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokuba uyanikhathalela. Qondani nilinde isitha senu Sathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingamgwinya. Ngalokho sizithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze asiphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Kwakhona izikhathi labantu lapho siphansi ungazi ukuthi uzwenzani, kepha isandla sikaNkulunkulu masikuthinta sisuke sikuphakamisa ngaso sikhathi usengxakini uphambene ingqondo njengoba lisho iculo. Ithi siphose yonke imithwalo ngokuba yena uyasikhathalela. Yonke niphose zonke iy'nkathazo zenu zonke phezu kwa iy'nkathazo zethu phezu kwakhe. Noma yini nani siyiphose kuye uJesu ngoba uyasikhathalela. Uthi siqonde silinde isitha sethu uSathane. USathane uyahamba njengebhubezi elibhodlayo sifuna esingamgwinya. USathane uyahamba njengebhubezi. Bona ibhubezi maloko lihamba lehla lenyuka nalapha egangeni lifuna ezinye lifuna into engayidla ukuthi lihamba liyazungeza lihlaliseki. NoSathane naye urawunda kanjalo elokhu esizungeza afuna imbobo lapho angangena khona ngoba kodwa manje lithi lokhuzana izinongo simqonde silinde isitha sethu Sathane ngoba uSathane uza ngendlela eziningi aloku ahamba ezingela ehamba ilunguza la angangena khona kodwa ngonawo izwi lakho kulesethi siqonde silinde isitha sethu ngoba uyisitha sethu akathandi abantu abakhulwayo akathandi abazalwane abathandi abantu abathi baphilela uJesu Kristu bazinikele kuye uba yimpi naye uyimpi nabantu abanjani uSathane. Manje number yathi melanani naye niqinile ekukholweni nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Ayikho into esingamelana nayo noSathane. Ukuthi siqine ekukholweni, sazi ukuthi zona lezi nhlupheko esiphezu kwazo zabehlela abazalwane bethu basezweni nabasendulo esilandela bona, bazange kube mnandi kubo, bebehleli behlushwa behlupheka. So manje liyasiqinisa, liyasitshela nangabo izwi leNkosi ukuthi izinhlupheko uSathane uthi siqonde simlinde, simelane naye ngaso sonke isikhathi ekukholweni. Ngeke sikwazi ukumelana naye singekho ekukholweni. Unqotshwa amandla okukholwa uSathane. Uma singakholwa ngeke sikwazi ukumelana naye. Manje simelana naye sisekukholweni, sazi futhi ukuthi zona lezi nhlupheko zehlela abazalwane bethu abasezweni. NoJesu Kristu zamehlela lezi nhlupheko, nabafundi bakhe zabehlela lezi nhlupheko. Nathi ngoba sisezweni ziyasehlela ley'nhlupheko. Kumanje nje sisey'nhluphekweni, asazi ukuthi nje kusasa uzathi ekhuluma uMinister of Finance uzakhuluma athini, mhlawumbe iyavalwa imali yomndende esiyiholayo or akukho interest, asazi konke ukuthi kuyokwenzakala ini kusasa, uzokhuluma ini kusasa. Manje ingakuthi siphose zonke inhlupheko phezu kwakhe. Amen. Amen. Zinhlupheko zenu zonke noma kuyini nani, wozanini nazo zonke kuJesu umkhululi. Ucindezelwe ukufa, uphambene ingqondo, imiswazi nawamashwa, uJesu wokwethula. Unenhlanhla enkulu wena obekezela njalo, ekufeni wozuziswa umuqhele wodumo. Ungadinwa udangale, lalela umalusi ongabulusa ungabonwa nguye Jesu mkhulisi. Usezinsizini ezimbi ongena kukhuluma, bika bika kuyo Jesu oseza kuphendula, wokunika induduzo engakhulumekiyo, yokubusa umzimba wonke ongabi nabugqili.